Sanibona bazalwane lonke egameni lika Jesu. Ngicela singeneni ke kwi-business yosuku lethu namhlanje. Incwadi yeSambulo chapter 10. Esiza kuyona simdumisa uNkulunkulu kakhulu ngezambulo asinikeza zona nangokuhlakani. Nangokwazi asinikeza ngolusuku nosuku. Amen. Asifundeni ke bazalwane iSambulo chapter 10. Ngicela aqala sifundele. Sifunda njengenhlala yenza niyazi bazalwane sifunda kanjani. Amen. Asifundeni ke bangcwele. Ingelosi enencwadi evulekileyo. Ingelosi enencwadi evulekileyo lithini kwelesixhosa isihloko sakho? Ethi sithunywa nencwadana. Isithunywa nencwadana. Yabona ke singcono isixhosa because siyaveza ukuthi le ncwadi incwadana nje encane. All right. Lithini kwele English? The angel and the little scroll. And the little scroll. Incwadi yeSambulo ngasho ukuthi yayi-scroll. I-scroll into okwazi ukuyivula uyivale. It's not something eyama pages noma enziwe futhi yaba njengokuthi chapter 1 no chapter 2 no scroll into ebhalwa yonke nje kanye ibe incwadi njenganali iphepha bese igoqela iphinde ifundeke futhi. Amen. All right. Asingeneke ku verse number 1. Verse 1. Verse 1. Ngase ngibona enye ingelosi enamandla yehla ivela ezulwini. Ngabona ingelosi 1 enamandla kusho ukuthi ingelosi le ingelosi enkulu. Ngoba khona ingelosi zemiyalezo ezulwini safunda ngaza ngithi khona ingelosi ezama common angels nengelosi enjani amakerubhi amaserafi, but lethu ingelosi enamandla, the mighty angel. Yebo, ingelosi enamandla yenza njani ke baba sibili? Yembethe ifu nothingo lenkosazana luphezulu kwekhanda layo. Yabona uthingo lonkosazana kuthiwa li representa uxolo, ngamazwi uNkulunkulu usuke exola manibona yona. Kodwa futhi number 2 li represent umdumo noma i-judgment. All right, asiqhubekeke. Yebo baba. Ubuso bayo babunjengelanga. Izinyawo zayo zinjengezinsika zomlilo. Indaba icishe ifuze uJesu uyayizwa ukuthi inobuso obunjani, inyawo zawo yazizwa zinjani. Uyayizwa icishe ithi ayifuze uJesu le ngelosi. Funda uverse 1 uqede baba usibiye. So pheli fundele kwi-English. And I saw another mighty angel come down from heaven, clothed with a cloud, and a rainbow was upon his head, and his face was as it were the sun, and his feet as pillars of fire. As pillars of fire. Ngiyacela bazane onefone evulekile asivalele ifone iyasiphazamisa la eqopheni. Ngiyacela niwavala amafoni masesifundweni noma siwabeke ku vibration. Ngiyacela. Mayikhala nje ifone uyaphuma uyi-answer mangabe ukuthi kunento ekuphazamisayo. Ngiyacela bazane siphazamisa kakhulu la ivana usala umsindo wayo njalo la kwi-recording. Amen. All right ke bazalwane. Nayo ke ingelosi enkulu yehla ke imbethifu injengelanga ineyinyawo like pillars of fire iyehla ke manje yehla iphuma ezulwini. Shutha akuyona ingelosi ehlala emhlabeni, ingelosi yenhlakalo yaphezulu. Then iyehla ke yenzani ke baba sibuya siqhubeke. Verse 2. Iphethe esandleni sayo incwadi encane evuliweyo. Yayisibeka unyawo lwayo lwesokunene phezulu kolwandle. Yebo. Kwathi olwesokhohlo yalubeka phezulu kwezwe. Exactly. Yeah. Verse 3. Lengelosi uthi kwazi ukuthi ulutho olunye ulwandle omunye unyawo lawo luphezulu kolwandle olunye luphezulu komhlaba. Ingelosi enkulu kakhulu. Yeah. Qhubeka baba usuqedile baba usibi. Verse 3. Yamemeza ngezwi elikhulu elinjengokubhodla kwengonyama. Ithi lapho imemeza imidumo eyisikhombisa yakhuluma ngamaphimbo ayo. Verse 4. Le ngelosi ithi imemeza kodwa futhi kulento eyimemezayo kunemdumo ewu7 kwayo niyakhuluma futhi. Yaqhubeka. Seyikhulumile imidumo eyisikhombisa ngase ngizobhala. Kodwa ngezwa izwi livela ezulwini
Shicilela ngophawu olukhulunywe imidumo eyisikhombisa. Kodwa ungakubhali. Okay, kuthiwa angakubhali lokhu Johani. Awufunde kwele English bese ufunda kwele Sixhosa leyo ndawo. Verse 4. Verse 4. And when the seven thunders had uttered their voices, I was about to write, and I heard a voice from heaven saying unto me, seal up those things which the seven thunders uttered, and write them not. Kuthiwa lezinto ezi-utterishwe yamathanda ungazibhali, ungazilobeli amabandla. Right? Nginombuzo ukuthi why lezinto singalotshelwa zona. Asifundeni ke incwadi kaDeuteronomy chapter 29 verse 29. Awufundele bambethu verse 4. Emva kwalomkhwazo kwaphendula isithonga ezisixhenxe zendudumo. Yebo. Ndithe xa ndizama ukuyibhala into eyayithethwa zindudumo. Kushuthi wayizwa methi wazama ukuyibhala. Kodwa kwangasona isikhathi sokuyenza sokuyibhala kuvumelekanga ukuthi ayibhale. Yebo. Eyayithethwa zindudumo ezisixhenxe. Ewe. Ndeva ilizwi liphuma ezulwini lisithi into ethethwa zindudumo musa ukuyibhala ilihlebo. Musa ukuyibhala yini baba? Ilihlebo. Yini ihlebo? Ihlebo imfihlo. Imfihlo ungayibhali ngoba imfihlo. Mntanami uqedile onofunda kwele English? Revelation. Yebo, uqedile? Okay. Okay ke why bazalwane lezinto ziyimfihlo? Funa uJohana ngayibhala. Sifundeni iDeuteronomy chapter 29. Funda. Yebo. 29 Deuteronomy. Deuteronomy chapter 29 verse 29. Yebo. Izimfihlakalo zingezika Jehova uNkulunkulu wethu. Number 1 kufanele uyazi imfihlakalo zonke ezikaJehova uNkulunkulu akuzona ezethu. Yebo. Kepha okwambuliweyo kungokwethu nokwabantwana bethu kuze kube phakade. Lokho esingulelwa kona athanda yena uJehova ukusingulela. Ikona ke singakhuluma ngawo ngoba kungokwethu nabantwana bethu. Awufunde ku-English. The secret things belong unto the Lord. Futhi asikwazi ukuyiquestiona lento lengelosethi ayingabhalwa because vele it's a secret thing kaNkulunkulu angafuni ukuthi iyazeke ngaleso sikhathi. Right? Siyazwana bazalwane. Okay, yebo, the secret things. The secret things belong unto the Lord our God, but those things which are revealed belong unto us and to our children forever, that we may do all the words of this law. Lezi zinto ayibulwe zingazethu nezabantwana bethu ukuze silokhu sisenze njani? Sizenze njani? Sizazi mthele. But those things which are revealed belong unto us and to our children forever. Forever, number 1, yebo. That we may do all the words of this law. Ukuze sikwenze konke lokhu ekusuke kukhulunyiwe. So, yizona zinto ke lezo singakwazi ukukhuluma. Yabona bazalwane iBhayibheli njengoba sinikeziwe lo. Singa-agreeisha ngaze kuse because sinikiwe lo. But okuyimfihlo ngale kwethu asikwazi ukungena ko. Because okaJehova. Ingakho mina ngike ngisaba umuntu othi bazali experience yami noNkulunkulu yonke ayikho ezwini ukuyithola ezwini. Kanjani? This is our measurement. Uma ufuna ukumatch umzalwane umatch umzalwane by the word of God. Awukwazi ukumatch into enokukholwa phakathi ungayimatch ngezwi. Yabo nje khona umuntu esike samgibelisa wathi iBhayibheli akholelwa kulo ngisahluleka ukuqhubeka sikhulume naye noNkulunkulu sathi hayi no because lento siyazi kakhulu wena uyifuni. Ukhuluma ngokuthi indaba singalotshelwanga ngabaprofeti abamnyama kwayibhalwe ngabelungu kuphela eBhayibhelini. Ngathi no hayi mawuna leyo agenda mzalwana siyivala. Amen. Ngoba bazane khona into engifuna ukuyibuza kimi. Uma ngathi uJesu wayefikele kwaXhosa njengoba nithi uYesu angithi nje njalo. Uma kuthi uYesu wayefikele kwaXhosa still ngabe nezinye inhlanga futhi ziyacomplain ukuthi wayengafikanga kuthina amazulu. Wayengafikanga kuthina amandini. Wayengeke uJesu afike bona wonke ama countries. Sasokholwa kanjani ukuthi uNkulunkulu munye uma sasinoJesu aba100. So icomplain engafuka noma ikuphi akungathi ngoba nabo bafikela kwaJuda bese thina abamnyama silwe as if lento akuyona yethu nathi. Amen. Naku nje noShaka Zulu wakwaZulu
Angithi niyabona nakoXhosa banowabo umuntu owaba yikhawa emlandweni. So asikwazi bazalwane ukuthi silwele leyo nto ukuthi wayaba umlungu. Neybo so okwayikhuluma nje nomzalwane sengithi izinto ezifihliwe bazalwane ezikaThixo ezimbuliwe ezethu. All right, back to Isambulo verse number 5. Ngicela ufundele verse 5. Ingelosi engayibona imi phezu kolwandle naphezu komhlabathi. Yebo baba. Yaphakamisa isandla sayo sokunene yasibhekisa ezulwini. Yafunga yena ophilayo kuze kube phakade naphakade. Yebo. Owadala izulu nakho konke okukulo. Yebo. Umhlaba nakho konke okukuwo. Yebo. Nolwandle nakho konke okukulo. Imani ke Yesu wadala nisibiya wadala umhlaba nakho konke okusemhlabeni. Amen. Waphindwa wadala nolwandle nakho kushuthi ayikho into solwandle engadalwanga uThixo. Amen. Go one verse. Right? Okay, qedela baba sibi. Yathi akusayi kubabikho kubambezeleka. Ngeke kusaba khona ukubambezeleka. Ngicela ufunde kuyisixhosa baba. Verse 5. Verse 5. Isithunywa eso besingxabalazile dasibona sisiphakamisela ezulwini isandla saso sokunene. Yeah. Safunga usonini nanini. Usonini nanini. Owadala izulu nehlabathi. Yeah. Ulwandle nezinto zonke ezilapho kuzo. Yeah. Sathi ixesha limkile. Ixesha limkile. Ngicela ufunde ku-English. Verse 5. And the angel which I saw stand upon the sea and upon the earth lifted up his hand to heaven. Verse 6. And swear by him that liveth forever and ever, who created heaven and the things that therein are, and the earth and the things that therein are, and the sea and the things which are therein, that there should be time no longer. Okay. Le nto ethi ingelosi yayigxabalazile ime olwandle nasemhlabeni isho i-authority ukuthi le ngelosi inikezwe amandla olwandle inikezwe ngamanye amazwi inikezwe amandla entweni yonke ngamanzi inikezwe futhi amandla nasemhlabeni. Right? Niyezwa bazalwane asiqhubeke kuyisizulu baba. Qhubeka. Verse number 7. Yebo. Kepha kuyakuthi ngezinsuku lapho ingelosi yesikhombisa isizukubetha icilongo layo. Yile nikhumbula abafundi besambulo la. Phela khumbulani akhalile ama trumpets awu6 but eka7 ngakakhali. Niyakhumbula? Yeah. Kwi chapter siphuma kuyona. Amen. Niyakhumbula le nto ukuthi eka7 ayikakabethwa niyakhumbula? Amen. So yindaba ingabethwa le ka7 ilinde isikhathi esithize. Sizosithola namhlanje. Ilinde isikhathi esithize babumbethu le. Ngeke ikhale kwamanje. Ilinde isikhathi esithize. Yebo, qala phansi khona lapho babusibili. Kepha kuyakuthi ngezinsuku lapho ingelosi yesikhombisa isiza kubetha icilongo layo. Yeah. Kulapho ke imfihlakalo kaNkulunkulu iyakuba isifeziwe. Yebo. Njengalokhu amemezela ezilekwini zakhe abaprofeti ngezindaba ezijabulisayo. Ake ngibuzeke bazalwane. Izinto lezi uNkulunkulu azimenezela ngabaprofeti indaba ejabulisayo indaba zikaJesu zokuthi bonke abantu basindiswe zokuthi wafa wavuka and uyabuya masini. Iyona message efuna ngabe ishunyayelwe emasontweni yonke. Ngiyemthuke notabeka itenda zokhuluma ngemishado nani no bazalwane. Akufanele kuphela itenda kungashiwanga ukuthi weza. Wafa uyabuya masini. Iyona message. Indaba ezimnandi lezo. Asikalafiki uyakuhlulela ngoba u7 we-trumpet uzothi wona judgment. So ingakabi khona judgment asikhuluma indaba ejabulisayo. Weza wafa uyabuya. Neyizwa? So izona ndaba akazikhuluma. So lilindeleni lexilongo lokugcina. Lilinde ngoba isikhathi se-judgment asikakashaya. Usanomuso omncane sikawazi uqale nini uzophela nini. Okay, waqala nini? Waqala the time ethi thethele style sisiphambano lethi kufeziwe. Kale ngathi kufeziwe kuthiwa gebisa ikhanda wafa.
waqala lapho ke isango lomusa ukusebenza after ukufa kwakhe. Asilazi lizophela nini. Lingaphela namanje. That is why umuntu odla izono ngiyamsizela kakhulu. Ngoba umuntu odla izono, umuntu ohamba ofana nenyamazane yasendle ehamba ingazi ingahlangana nengozi. Ohamba engazi yabona ufishe emanzini awazi ukuthi odotshwa nini. Uhamba ujabulile uhamba ungavalelise inganeni uthi hayi ngiyabuya emalanga ungabuyi. Nathi impilo esiphilayo injalo. Impilo ephilwa umzalwane hlamba ngeke abanye abantu. Impilo nje ephila umzalwane bafowethu impilo yokungazi. Asisho sonke impilo yani yokungazi. Asinayo impilo yokwazi thina. Uma ngisuka ekhaya kufanele ngisuke unkosikazi sizwele, abantwana besizwele, ibandla sizwele. Lingashoni ilanga ngisathi ukuthele because ngiphila impilo yani yokungazi. Ihora nosuku anginjani angilazi. Matthew chapter 24 verse number 42. Lindani ngokuba nazi ukuthi inkosi yenu iyofika ngaluphi usuku. Amen. Sihleli nje silindile samba. Uyabona umuntu belindile mina bazali mhlamba ngiyazi lento. Angazi nami ngicabanga kanjani. Kodwa uyabona ingane mhlamba ke kuthiwe ubaba uMbede makuthiwa uyasebenza kude mhlambe ko Mount Free. Mhlamba ubuya kanye ngonyaka. Niyazwa bazalwane. Amen. Bese kuthiwa ingane yakwaMbede hlala la ugeza ulinda utatakho. Uyeza uzodlula kuthatha. Nizwile bazalwane. Amen. Ingane bazalwane number 1 ayisafune wakuthinta. Mawuyithinta ithi uyangcolisa ngoba ifuna ukufika kubaba injani. Number 2 ihlali kuphela la ihleli khona. Ukuhlala kwethu bafethu asinethezekile emhlabeni. Ngahlali njengevila. Sihleli njengamavila. So isuke ihleli ingane ikuphela nje manje izoduma imoto because iyazi nobaba uzofika ngani. Kodwa niyangizwa bazalwane. Manje sesumdumo wemvuselelo sigijima siyakhona ngoba asazi inkosi izosibizela la isibisi. Basizothiwa kubizwa igama lika Jesu asisho ukuthi ningayi lapha yana abamdina ningayi. Asenzi njalo abalindi ukubuya kwakhe. Asenzi njalo. Yentindela namazane baona abantu kuthiwe ningayi lapha yana. Ningayi obani nobani ningayi. Into ekhulunywa umoya ingcwele sibuye emvuselelweni izolo iyadabisa ayikhulume kimi. Uthi kimi umoya ingcwele. Umfundisi uthi kumina njengoba ibandla linalezi phiwo ezinhlanu kwakufanele ke abazalwane abangaphansi kwaleziphiwo abazalwane abangaphansi kwaleziphiwo ezinhlanu kwakufanele bakwazi ukumove free noma free bakwazi ukusuka ngala beze ngala babe ne free access kuleziphiwo because leziphiwo zime kanje ibandla nani la uma lidinga umprofeti likwazi ukuya kumprofeti lingalimitwa umvangelo oliholayo uma lifuna ukuya kumvangeli liye li-free liphumile kumprofeti leza kumvangeli uma lifuna ukuya kumelusi lize uthando lokuluswa lokunakekelwa emakhaya singasweli ngisho ukuswela libona umelusi eyolinakekela elinikeza idlelo njengemvu lize kumelusi uma lifuna ukufunda njengoba sithe kufanele ngabe kusuka yonke inkokusele kuzofundwa ngoba siphiwe sonke ukufundisa. Manje kuthi umoya ingcwele ke kumina umtshakisa abantu lapha etendeni ngiyamangaliswa ngifonela ngitshela nje. Umtshakisa abantu lapha etendeni uthi babuke bayagula uyabo. Banciphile ngisho emzimbeni abanye bazofa noma kunini. Ngithi mina ngobani? Uthi umoya ingcwele ngoba umlulamisi noma ophethe isiphiwo sokuphulukisa akekho phakathi kwabo. Lesigule makuthiwa sithandana ngokweyiphiwo. Manje inkinga sizondana ngokweyiphiwo. Amen. Befana besizwana ngokweyiphiwo. Wazi ukuthi you are not all in one. Now unengosana you are just a drop in the ocean. Awunalutho. Kunaluzazi ukuthi nami nje ngiyingosana ngungcobo. Anginalutho bandla shemi ngiphiwe lokuvangela kwami. Ukuvangela kwami ngekukhulisa ibandla. Ukuvangela kwami ngekulenza ibandla lihlale for 10 years. Ukuvangela kwami kubi kusoba upoison ngoba ukuvangela kupoison. Kufanele ngikwazi lokho. Ngelilanga kuye ngiyolanda umpostoli. Azosetha an order in the church. Mamsuka umpostoli ngibiza umprofeti. Umprofeti azothi wena hlukana nokufele. Ngeke ukwazi ukuphumelela ngeke ukwazi ukubona uNkulunkulu
ukukhuluma ubunje. Bekufanele ngabe abazali bane-free access but bahamba bethubeleza. Ukuthi angababoni endlovu ngoba bekwababona isikhaleliso siyeza kubona. Uthi kumoya ingcwele kumina izolo. Uyababona yini bayagula? Kuthiwa sehlisela umoya ingcwele kubona mina ngibona bedinga i-deliverance labantu. Begula! Abanye benamadimo. Kuthiwa kodwa sibanika umoya ingcwele. Nokipitile kuthiwa anikeze umoya ingcwele. Nolala nendoda yomuntu kuthiwa anika umoya ingcwele. Basiqhatha noThixo. Uthi kumoya ingcwele kumina bekufanele ibandla liphile ngale iphiwo. Nalabantu bale iphiwo bazwane. Manje uNgcobo akambona omunye umuntu umvangeli yena akambona omunye umuntu. Ufuna ukuzwana nabavangeli. Niyaphi nabavangeli nonke nje? Umvangeli usuku bashaya isono ngeSunday kungekho noyedwa odla isono. Suku mashaya isono ashaya umoya wokufeba bashaya yonke into. Ibandla likamvangeli hleze lithukile futhi licathi iyona nkonzo leyo. Futhi ibandla likamvangeli inkinga yalo ibandla maliphethe ukuvangela nalo lifanele liphendule libe nomoya wokuvangela. Libe nomoya wokuvangela mayehleli nomuntu nje uzumuzwe ethi hayi mina ngiswile nje efakazi umamumbethu. Ukuthi asikhonze naye makuthiwa ukhonza nathi ngabe siyamuzwa befakazi. Uzwakala kusefakazi akazi uhlukene nezolo. Njalo hleze ekhuluma lo ukuthi uhlukene nezolo. Ziningi ezinye izinto angakhuluma ngazo zombuso. Kodwa ngoba nabi ibandla likamvangeli linuka izono nalazi ingekho khona. Because liyaqhuka lihamba ngonyawo olulodwa. Kodwa uma kuthiwa umvangeli bebhalansa abize nomprofeti. Siyamngiyekeni bazalwane. Bekufanele ngabe sithandana ngokweyiphiwo kodwa sizondana ngokweyiphiwo. Ukuvangeli bami benza ngilisitha kumprofeti. Nokuprofeta kwalo kumenza bisitha kumelusi. Sizongazwani ke babumbedu. Sobukelana phansi futhi. Uzothi mangifikile kushawa abaprofeti noma kwazi ukuthi ama products angiwaphathi kodwa intshumayelo ishintsha ithi ngidlala abaprofeti. Yini ndaba na? Kukhuluma umuntu ongenayo iprofesi. Ukhuluma emoneni. Kodwa buye yena futhi acathame njengonikodime ezofuna usizo. Funda verse number 8. Verse 8. Yebo. Izwi engalizwa livela ezulwini laphinda futhi lakhuluma nami. Lathi hamba uthabathe incwadi evulekileyo esandleni sengelosi emi phezu kolwandle naphezu komhlaba. Verse number 7 kwisixhosa now no 8. Liyakuthi la kufika ithuba lokuba isithunywa sesixhenxe sikhalise ixilongo laso. Icebo elingaziwa mntu likaThixo lifezekiswe. Icebo elingaziwa yazi inqabisi. Bangapha bangasebenzisi. Qhubeka. Kanye njengoko wayethembisile kwizicaka zakhe ezazivakalisa udaba. Zazivakalisa udaba. Awukhona ingoma ethi izwanini udaba oluhle oluve leGolgotha lapho Jesu umhlobo omuhle enqoba uSathane lithi kuphelele washo khona eGolgotha. Qhubeka babumbezi hey Nkosi yami. Kwakhona ilizwe elaliphuma ezulwini ndaliva lisithi kum. Yiya uyithathe incwadi. Leyo ivulekileyo iphethwe sisithunywa. Esingxabalazele phezu kolwandle nomhlaba. Yeah. Okay, English 7 and 8. Verse 7. Yebo. But in the days of the voice of the seventh angel, when he shall begin to sound, the mystery of God should be finished. The mystery, imfihlakalo yabo. As he had declared to his servants the prophets. Verse 8. And the voice which I heard from heaven spake unto me again, and said, Go and take the little book which is open in the hand of the angel, which standeth upon the sea and upon the earth. Verse number 9. Nizwile bazalwane? Uyathunywa manje asondela ayithatha lencwadi evulekile. Encane, incwadi ayiningi nje bazalwane. Yazi ngicela ukubuza bazalwane.
iy'ncwadi ey'ncane zijwayele ukuba le-message ngaphandle kwetiye labantu abangakholwa. Izwi engalizwa. Niyayizwa bazalwane? Incwadi nje encane ayijwayele ukuletha into. Number 1 kuke kwenzeka kube esikolonto. Athi umuntu ngicela leyo mpahla. Amalokhu uzawu3 baba la ngicela leyo. 3 nje kuphela words. Noma ngizokubulala ngithi uzofa emalanga. Ngade encane. Qhubeka baba usibiya verse number 9. Cela ukuza verse number 8. Ithi izwi engalizwa livela ezulwini laphinda futhi lakhuluma nami. Eliphi leli lalikade lilakhuluma naye eqaleni, ileli lakhuluma naye lalikade elizwe likhuluma naye eseke siqinile. Exactly. Ilele lithi ngingu alpha no omega oqala nokugcina. Bheka ngangifika manje sengiyaphi. Okay, qhubeka basi. Verse 9. Verse 9. Ngaya engelosini. Ngayitshela ukuba inginike incwadi encane. Yathi kimi, yithathe, uyidle. Iza kubaba esiswini sakho. Kodwa emlonyeni wakho iza kuba mnandi njengoju. Ivela phi lento Hezekiah chapter 2 verse 3. Sele ufundele. Ayiqali lento ekhulunywa kuJohane ikhulunywe eBhayibhelini. Kanti yakhulunywa kuEzekiel. Ezekiel chapter ifake into yakhe Nkosi yami kube lento esemlomeni ukuze angashumayele imimoya. Fundani bazalwane chapter 2:3 Ezekiel. Ezekiel chapter 2 verse number 3. Chapter Asibheke ukuthi yake yabakhona indiyonto. Yebo. Wathi kimi, ndodana yomuntu, ngiyakuthuma kubantwana bakwaIsrayeli, izizwe ezambukayo ezingihlubukile. Lalela ngifuna ningilalele kahle. Ngitheni isambulo asiyona incwadi ezimele nje ngokwazi. Sime kusuka kuGenesis kuze kufinyele encwadini kaJuda. Amen. Lalelani, uyabona nje uma umuntu ofunda iBhayibheli ngokunganani, buzofunda la ukuthi kwathiwa uJohane athathe le ncwadi aphinda ayidle. You understand? Udla incwadi. Udlani? Thiwa kodwa le ncwadi iyaba njengoju. Mayidla. Mayisifike eswini yaphenduka. Yababa. So umbuzo wami ukuthi isho ukuthini leyo nto? Bani ungasichazela isho ukuthini? Uma ufunda kwisambulo phela uzosho izambulo ezingeke uqamba amanga. Sifike etendeni ushumayela lento uqamba amanga. Ngoba iBhayibheli awulazi. But uma ufuna ukuthola kahle lento ya kuHezekiah chapter 2 verse 3, uzothola ukuthi ijudgment leyo against uIsrael ngoba wahlubuka uNkulunkulu. Waziletha indaba ezimnandi, zangena, zafika ngomlomo wabapostoli. Zangena zaba zinhle. Niyayizwa leyo? Kodwa ngokuhamba kwesikhathi le ndaba ezimnandi zaphenduka ukutha kubona. Bamhlubuka uNkulunkulu. Kodwa kusosizwela funda bamsiphinde la. Wathi kimi, ndodana yomuntu, ngiyakuthuma kubantwana bakwaIsrayeli. Uyayizwa indaba? Izizwe ezambukayo, ukuhlubuka, balekela uNkulunkulu. Ewe. Bona nawayise baphambukile kimi kuze kube namuhla. Qhubeka baba. Bangabantwana abanobuso obulukhuni nenhliziyo enqala. Ngiyakuthuma kubo, uyakuthi kubo, isho kanje inkosi uJehova ithi. Bona ke noma bezwa noma benganaki ngokuba bayindlu ehlubukayo, bayakwazi nokho ukuthi kade ekhona umprofeti phakathi kwabo. Awusuka madoda. Hey, ngathi angishumayele ngale verse ngelinilanga. Ukuthi basuke bazi ukuthi khona umprofeti ukhona phakathi kwabo. Yizebelwa benza noma kodwa basuke bazi. Yabona umuntu othi bese khuluma athi umprofeti kodwa kade inganjalo indaba. Uyabona ukuthi khona abantu phakathi kwabo. Amen. So mawufunda yonke le ncwadi kaHezekiah ikhona ke la uzothola khona yonke le ndaba yendaba yencwadi nani. Amen. Asibuyele kwincwadi yesambulo. Verse number the last verse number 10 bamsibili. Verse 10.
Ngayithatha incwadi encane esandleni sengelosi. Yebo. Ngayidla. Yayimnandi njengoju emlonyeni wami. Nalapho sengiyidlile yababa esiswini sami. Verse 11. Zase zithi kimi kufanele ukuba uprofete futhi ngabantu abaningi, izizwe, izilimi namakhosi. Ngamanye amazwi ukwahlulela okukhulu kwabakaNkulunkulu nabangakholwanga uNkulunkulu. Chazele yona imessage yale ncwadi. Ukuhlulela laba abathi babakaNkulunkulu nabangazange bamamukele naye. Ingakho incwadi ithi elangabini lomlilo ephendula kwabangamazange uNkulunkulu. Usazophendula uNkulunkulu. Usiphendula kahle uzophendula ngelangabini lomlilo kwabangamazange. Nabangakholwanga ivangeli likaKristu Jesu. Lisho njalo iBhayibheli. Amen. Uthi ke kufanele masuyidlile lencwadi uprofeti bazalwane izwi leli masulifundile awulifundeli wena. Yaxa abantu bane information eningi kodwa abahleli nayo emakhaya. Nongakwazi ukubeka imvuselelo khonayo kodwa lutho isiphele nayo. Umuzwe sehamba ephikisa nje ufika imvuselelo. Uyabona bonke sebefuna imic. Yilo nalo ufuna ukuveza itheology yakhe. Ufuna ukuveza isikole sakhe. Lo muntu umsiza ngani ukwazi izwi kangaka? Akasizi umuntu bakumbili. Ingakho ngangibuza namhlanje futhi ngisabuza lento eyingako sizitholile uzozenzana ezakho newardrobe yakho noma uyosiza ngazo abantu. Amen. Uzobatshela nini abantu ungene kuthiwa fakaze enkonzweni uvana uthi ngiyabingelela abazalwane ngibona umoya waseLaodicea nami hlukanani ukuba ibandla laseLaodicea uNkulunkulu akayifuni khuluma iqiniso lelo lazo baphume bakubizela imeeting bathi uyithatha lento ubavulele ezweni uthi bhekani la uthi anifani nalaba. Flani njalo, flani ejabhisa, mina ngiyazi inceke inkosi eshayela izandla. Inceke inkosi iyajabhisa. Isukuma nemessage engathandeki sonke isikhathi. Funda uJeremiya kuthiwa wathi aqeda ukukhuluma ethempelini bafuna ukumbamba bambulala. uJesu waze wanyenya phakathi kwabo befuna ukumbamba kuthiwa bafuna ukumuyisela eweni. Abanjani laba prophets nalaba bavangeli nalaba shumayeli? Bashayela izandla. Benze lo guide of honor kuthiwa singenisa inceke yenkosi banjweni kanje entendeni. Ifetshana sibuka umthinto umfundisi ezimthinta nje athi bless you bless you bless you bless you bless you nishuta wena bonile labo bless you Nkosi yami by grace basho njalo. No mina igrace angiyazi ishintsha umuntu ezonweni. Mina ngazi into eshintsha umuntu ezonweni ukubona ukweduka kwakhe ulizwi angazi grace isho kade ayishunyayelo bafeba nayo. Mina ngikhuluma ngayo igrace bazalwane ikuthola ufika uhlukane nezono ngezwi likudalule bese uthola umusa wokuphila. Amen. Awuqali uthola umusa wokuphila bese kuyima uhlukana nezinto. Imani bazalwane imani. Awukwazi. Mkhulu uthola mangahlezi upha umuntu imali. Uhlezi upha umuntu imali njalo umbona umphi imali. Uzokwenzani uzoshintsha indleleni zakhe? Ngekashintshe. Makade benitsa uzofuna ukuyithengisa ke manje itsa ngoba senomuntu omprovider ngemali. Umusa ke mawuqhamuka umuntu omubi uba yize. Uyawuthatha febe ngawo umusa. Manje bafanele shumayele leyo nto thina. Mina nje angishumayele. Futhi ngiyacela nabafundi bangayishumayele. Ekhuluma leyo nto. Umusa uzegcineni. Aqala umuntu ahlukane nezono. Abone ukweduka kwakhe bese ethola umusa wokuphila. Ngoba sonke sasifanele ukufa lisho njalo iBhayibheli. Sithi sonke silanele inkazimulo kaNkulunkulu. Silungisisiwe ngesihle sokukholwa sikaKristu Jesu. Kubonakalisiwe ukulunga kwakhe ngezono zakhe ezenziwe ngaphambili. Uyayizwa leyo? Lithi sonke sonile silahlekele inkazimulo kaNkulunkulu. Yozana ngiyazi indawo ethi kuthiwe thatha my grace thatha ubani lo thatha igrace. Yasetshenzelwa kangaka le grace izothatha nje mahala. Ayitolo ngeke ngadlalwa ngathi. Amen. Amen. Siphela lapho incwadi yesambulo chapter 10. Amen.